Kushone Abasolwa abathathu ngesikhathi itholene phezulu ngezulu lezandla namaphoyisa eMsinga enyakatho yaKwaZulu Natal. Amaphoyisa athi abelandela umkhondo ngezibhamu ezingekho emthethweni kule ndawo. Kutholakale ukuthi Abasolwa bebeqaphe umuzi Wenyanga. Amaphoyisa athole izibhamu ezinkulu eziyi12 eMsinga, eKranskop naseMatimatolo kulezi zinsuku ezedlule. When the members approached the homestead, they were fired at and they returned fire, and 3 suspects were fatally wounded in the shootout. We then recovered 2 AK-47s and 1 revolver that was found on the scene with the suspects. And we also profiling the deceased suspects to check whether they can be linked to other cases as well.